Ngithola kahle. Nila naba? Nila. Yibo la. Yibo laba. Baby daddy, you are here. Hey. Baby, angimazo usisa ngibamsibhaye. Umuntu wami. Oyithola la. Wazisithamisa ukhuluma nawe. Ungangilwisi, sawubona, yehlisa umoya. Ngiyaphila unjani? Ngiyabona udefend indoda yakho. Hey, hayi, usisa kunazi. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nisi Nasmik, the MC with the Hennessy Scoops host, Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. If you don't know, now you know. We are in the streets of Soweto. Las Kalakona, Las Chubakona, Las Detamakona, Zibakona, go loudspeaker, and it does not end here. I'm not alone. I am with the one, the only, the minion, not forgetting the black sinner, because it is what it is. Before it was what it was. As Kaleva Fit. So Danko is the place to be. Yes, sir. Guys, we're meeting our person now. Asap, nalelako. Lanamhlanje. Nalelako. Danko. Let's go. Ibeke busweni. Thank you, Black Sinner. Hi. Okay. Nkhona igama unizi from CMTV. Usisubani. Ukhuluma noPenelope. Penelope wasetladi nice one. Penelope ngijabulela ukukubona ukukwazi. Ngicela ungitsheleke ukuthi kwenzakalani usibizile namhlanje. Nginibizile namhlanje ngine complain about baby daddy yami. Okay. Baby daddy yami in a side chick, and whenever like I want some money for umntwana, like he doesn't give me money, but he's all around going outing nature yakhe. Okay. So like I want you to intervene. Ngibuza ukuthi yini inkinga kwale kuphi, because everything was going well. Okay. Up until now, atholele side chick, everything yamosheka kancane kancane, akasalala ekhaya, akasezi ukuzobona umntwana, all the time ngifuna imali, kumele abe nama excuse nje abhorayo. So yeah. Like, I'm tired of that. Ngifuna ukumbuza ukuthi yini inkinga, it's me or the side chick. Okay. So manje umntana unangaki, if you don't mind me asking? Umntana unawane couple of months. Okay. And then uqale nini ukubona ukuthi umuntu sekayaphuma endleleni? Uyazi umuntu mayesaqala phuma endleleni, thenga amakholoni amasha, thenga tekelishe plus kuyothenda ke isipantsula. Yeah. Uzombona sekagcwele ama navigate yakhe. Okay. So uyazi ukuthi hayi phela ke sokhona umusha. Okay. And then Penelope ngibuze ke ukuthi nina nithandana isikhathi esingakanani wena no baby daddy wakho? Yo, sithanda like sakhula, umuntu right, taking me out and all that. Like we were all outing together. Like since nje ngingaba pregnant, qale lapho. Yeah. Izinto ezifani waqala ke like wabangcono umntwana mayesevelile. Yeah. Kwaya hayi manje sekawesa akasayingeni nje yami. So ngize ngicabanga ukuthi udlisiwe. Ucabanga ukuthi udlisiwe? Okay, and then uma ucabanga, do you think ukuthi maybe umuntu oduzani, maybe enimaziyo ochita nomuntu wakho? Hayi, so far I don't think ukuthi umuntu waseduzani. Because if umuntu waseduzani bengizosheshe ngazi ehlali la. Lazabo makhelwane ke. Yeah. Eza umuntu popular vele nje bebazosheshe bangitshele. So I think akusumuntu like. Okay. And then tell me a little bit about your relationship yenu. Yaqala kanjani, because you explained ukuthi beku right and then kwabheda ma umitha but waba right futhi. So tell me ukuthi yini oyithandayo ngaye, uchaza ngani, you know? Ngithanda ukuthi umuntu oqoqayo akusumuntu onamahloni, umuntu onama-jokes all the time manginaye, like it's fun, he's a funny guy. Bakusumuntu ukuthi manje uhlala serious all the time. Ngibona ngalobu fun bakhe ukuthi akasekho fun anymore. Akaqala manje kuba serious for understand. And then uke wangena efonini yakhe maybe wa check ukuthi kunezinto ezenzakalayo. Always clean. Angazi why ke, or uhlala acima wonke ama message, or uhlala make sure ukuthi yonke into iyasuka efonini, phone yakhe ihlala clean ke. And then wena mahongasho ke
between mina nawe awumrophi. Hayi ngimropi ngabe sinamntwana Ne? imropa. Okay, I love the fact that uthi ngaba nina mntwana if bomropa. It makes it look as though nina a relationship yenu kaMampela benithandana kaMampela. Yeah, besithandana namanje sathandana. Namanje, It's just yeah. that nje yiyo lento leyo nje kuphela yenza ukuthi like ngifeel ngathi ukuthi like akasangithandi anymore mina nomntwana, whereas bokumuntu fine before. Manje mawungithola ukuthi kaMampela uyakuchitela uzenza njani cho? Bangizomenza ukuthi like I choose ukuthi ufuna bani. Well then if you choose the other girl it's okay, I won't fight for him. You won't fight for your man. That's your man, girl. Is but kokunye ukulwa akusizi uzolwa kanti uthanda the other one. Akathandi wena bese sala uphoxekile so ngimele noma yini. Okay, ngiyakuzwa. Alright, Sithando sami. Ngicabanga ukuthi imoto yethu izofika ngasekudala. Then sizohamba siyomthola umuntu wakho. Okay. How does that make you feel? I finally ngizowazi ukuthi like ufuna ugeli noma ufuna mina or uyachita kwaMampela or khona ezinye izinto ezimbambezelile besides ukuchita. Okay, so uyachita, akakuniki imali yomntwana, like uyakubhayizisa nje. Ayangibhayizisa like akaza ngibhayizisa kanje before akaza ngibhayizisa at all. Yeah. Yiko ngisheshe ngabona ukuthi like uyangichitela. Yeah. Because akusumuntu walezo zinto so ngisheshe ngabona ngokuthi nje like izinto azenzayo he's no longer there for me, he's no longer buying things for the child. Always unama excuse engawa understand so like ngifuna ukwazi namhlanje ukuthi is he really cheating or not. Yeah, okay. Alright, Sithando sami. Bafanas, sikubonile, sizokuthola, siphezulu kwakho because umama wants to know ukuthi wena wenzani. Asiva yini? Asambe Sithando sami. So ngayithini. Thank you. Woza ngapha tata. Sekuyileso sikhathi ke sekunjalo. We are going to be going to the guy. Amatete have been following him and then siphezulu kwakhe ke manje. Shayimoto boy. How do you feel? I'm a little bit nervous, but nevertheless, I'll know the truth today. Yeah. Like, it's either uthanda mina or uthanda umntanakhe, support umntanakhe. Yeah. It's all okay. So understand ukuthi kumele si move on masingabantu. Yeah. Like kumele understand ukuthi into engifuna ukuyazi kahle ukuthi why I back her off. Mangazi nje lokho ngizoba fine nanye ngisaba nenkinga ngalokho because ungishiya ngilenga nje kuphela ngingazi ukuthi kwenzakalana akasezi angimboni lela lo ukumbona nje lela lo ni phone call nje angibuza ukuthi babe unjani namhlanje as he usually did. Akasazenzi lezo zinto lezo. Ngiyabona inhliziyo yakho ibhlungu Sithando sami. I could see through your eyes ukuthi yazini uphatheke kabi. Cabangela nomntwana futhi phezulu kwalokho ukuthi hawu wayangasamsupport angasayenzi nama side chick ayabheda ne? Bona ayabheda nawo but akusi fault yawo. Ifault lo kwami. So Ngifuna ukuthi yini le mina engenayo ugela anayo, yeah. I understand ngizothola iclosure nami. Yeah, I think sesifikile ke dali. Sesifikile. Mshayeli sesifikile ne? Sesifikile. Sharp. Asibangene. Sesifikile ne? Yebo. Ready? Yeah, I'm ready. Okay. Asambe Sithando sami. Ungivulele la. Thank you. Sorry. Which? Singena ngale. Yeah, nganithola kahle. Nila naba? Nila. Yibo la. Yibo laba. Baby daddy, you are here. Hey, baby angimazi lo usisa ngibamsibhayi umuntu wami oyithola la isigogwana ngisigogwana from namhlanje ngisigogwana
Wazikhuluma nawe. Ungangilwisi, sawubona, yehlisa umoya. Ngiyaphila unjani? Ngiyabona udefend indoda yakho. Hey, hayi. Usisa kumazi. Awumazi usisa. Hey. Awukaze wambona. Angikaze ngambona hayi. Okanje. Awumazi bongazi ukuthi unomntwana. Unomntwana nami lo muntu lo akakutshelanga. Akakutshelanga. Akamtshela nix. Okay, nina nitshole isikhathi singakanani? Sekudala. Sekudala. Yebo. So ukushuthi uchithela wena or uchithela yena? Angimazi. Angimazi ngempela. So okay. So njengoba nitshole isikhathi eside sithandwa sami. Bosivumelani sisi. Uyabazi Yebo ngiyazi. and then wena kubo bayakwazi. Bangazi nje ku. Okay, usithandwa ubani igama lakhe? Uyena no baby. Sengisho wena ubani igama lakho? Oh mina nguwendi. Uwendi. Yebo. Okay Wendi, ungathuki yehlisa umoya sizokhuluma kahle nje. Sithandwa sami unjani? Yela wena. Ngiyaphila kwenzakalani? Usisi uthi awumazi. Sisi ngagcina Ithingize ku. ngagcina ukuzwana nayo sisi ngoba bengangibambisa ibhayiki. Bekakubambisa ibhayiki. Bengangibambisa ibhayiki. Wazi kanjani ukuthi bekakubambisa ibhayiki? Ngimthola pregnant mina lo sisi lo. So uthole yena a pregnant. Yeah. Ungitshela sekangitshela na 5 months. Akusuko umithizini. Hayi. Wazi kanjani? Obviously mina nasihlangane 3 months mina naye. Hayibo. Yawuza 5 months na 3 months asihlangane lento lezi sisi. Unamanga. Serious. So manje okay because uyasho ukuthi bombheja. Mase ngitholele into angayami manje sekangilwisa. So unike nalalana vele. Mina nobani? Wena no sister. Akayi-1. Kayi-1. Sure. And then yaphelela lapho. Hawu nini njenganini? Hawu namhlanje ngivuke kuphi kanti? Ngivuke kuphi namhlanje? Uvuke kuphi namhlanje? Hawu. Ngela wazikhona. Hawu yabona. Okay. So manje ke okay wena uthe awumazi kokuqala. Wasondela. Uthe awumazi. And then okwesi uthi uvuke kayi-1. Okwesi-3 uthi nalala kayi-1. Okwesi-4 uthi ukubambisa ibhayi nje. Yebo. Iqiniso liphi lapho? Hayi iqiniso yiwo wonke amaqiniso ngoba ungitshela after 5 months ongithethe yena pregnant. Hawu uyaphetha impela. Hawu phetha impela. Kusho ukuthi nje wena. Hayibo yes. Kusho ukuthi ubona uprotect yeyi. Ndoda yami mamanga la. Mama yazi. Wangabuye kumntwana. Bayazi nangomntwana. Kubo bayazi. Bayazi nangomntwana. Ugeli uyamazi yena. Ugela ngimazi ngiyaqala ukumbona. Akusumuntu osekazi. Hayi akusumuntu akasi uyambonela nje ukuthi umaplazini lo. Wasemaplazini. Yebo. Phuma kude nosisi. So maniphuma kude ugeli wena wayibochitela yena ke since liphuma kude. Eish. Into zamabhiya sister, into zamabhiya. So ufuna ukuthini ngalo sisi lo mawuthi into zamabhiki? Sihlangane etshwaleni bekwenzakala lento bekwenzakala kuphela phela. Phika kanjalo nje. Uyangiphika nje kanjalo. Uyangiphika. Uyangiphika. Manje lo mntwana enginaye for wena. Ubaba kuphi kanti? Akhe. Ngithi ubaba awukaze washo awukaze wakhuluma lokho. Waye ngikushile ke. Waye ngikushile. Ngangitshelanga. Ngishiye nje kuphela ngikhamisile. Yimi engibize abantu ukuthi bazobona ukuthi yini le yenza ukuthi ungasezi, ungasafoni, ungasasupport umntwana. Bomsaphethelana umntwana ongaso wakho kokuqala. Angithi bebe ngifuna ukuthi umntwana azwe ekhamfinyana Ikhamfinyana kanjani? ukuthi abe nobaba phambi kwakhe ngoba Mara so wena kusho ukuthi udlala nangomntwana futhi because wena ufuna ukufilisa umntwana ukuthi abe nekhamfi yobubaba mawuqeda uyabaleka mawuqeda uyasho ukuthi akusumntana nakho. Bengingabaleki bengizoyenza into right bengisafuna ukulungisa izinto nosisi ngapha naye ngoba Angitshelanga nje baby. Awungitshelanga mina. Awuzange wangitshela lutho. Okay baby ngiyaxolisa ngihlangana nalo sisi le. Ngeke nje uzongibanga nento enjena baby. Hayi Ubani ongcono makunami nawe? Ubani ongcono makunami nawe? Sisi ngicela saphe. Ipantsula lasekasi wena. Sure. Lapha nanga. Uyashaya uyakora bese uyaphika. Udle ushaya ukore bese ubike uzocamba amanga ngapha. Nangu mama sendlini. So wena sithando sami ufonela bani? ngifana nomngane wami. Umngane wakho lo othi ukokayi? Yebo, uyena Ukhuluma naye. Yebo mngane wami. Hayibo ubuya noWendi. Excuse? Wendi? Wendy. Yeah. Ukokayi baby.
Ngicela ukuthi ngibuye kufonele ngibhizi lana yazi ngisageza. Ubhizi wenzani? Ngibhizi ngisageza ngizobuye kufonele. Nazoke. Manje ke. Se. Wendy baby ukogayo umngani wakho kanjani? Umngani wami. Ubani ubaby? Kanjani? Umngani wakho kanjani? Beka mina nyalwa nomuntu ngilwela wena. Njalo selo sami yakwazi lokho. Angeke. Usho kangakanani ukuthi anyeka wena actually ngibuza wena awuthiyami. Beka yakhala iphendula futhi. Uye futhi baby. Beka iphendula futhi. Asicela simphendule mbeke ku speaker. Simuza ukuthi ufunani. Ubani islima manje? Yaba songenza islima. Uyayivala. Awungenza kanje. So wena ulwela okay wena awuthiyami ulwela umuntu ebamdlayo na bamdle sayidini. Awungenza kanje. Umuntu okuphatha kahle uyamphika. Phambi kwethu sonke uyamphika. Ngiphathi kahle, hayi akangiphathi kahle maka awungenza. Akakuphathi kahle. So manje Wendy umngani wakho lo ufunani? Wayakufonela? Angazi ngimazi ukuthi ufunani kimi angimazi nje. Makathi baby. Makathi baby kuwe. Uthi baby nawe uthi baby. Sibizana ngabo baby. No content. Nami ngu baby. Nami ngu baby. Hey maka baby. Ungangenzi Baby kanjani. ubani? Umngani wami. Phakathi kwabo boyithu ubaby ubani? Okay. How? Nakho. Sawubona bhutam. Ngiyaphila unjani sana? Uwebo phone? Yeah. Okay, umuntu wakho ubani la? No, ngisisi. Yilo. Yeah. So uyu okay, sithandwa sami uthe wena umuntu wakho yilo. Yebo umuntu wami phela. Manje lo yasimenza njani ke bhutam? Wena umaqala wami the next thing maye usongiditheni kanti kwenzakalani? Kanjani mfethu? Kanjani? Usuthini kanti wena? Kusho ukuthi uthanda nje mangilibele ngibheja nje ngiyenzani? Ehle ngithatha kanjani? Uyangibhekela. Wendy okay. So cha nkosami umuntu wami lo. Niyangihlanganisa. Ninika iphone. Ngithola ukuthi kuna sister hot makuthi sister ke namba. Uyangibhekela wena. Uyangibhekela. Kanti kwenzakalani? Ngibuzile ukuthi awubani? Wes angikahle kahle angizanga ngani la. Angizanga ngani. Sister enhle. Sithandwa sami woza ngikuchazela. Lo bhuti lo umaqala wakho. Yeah, awuthi. Okay, lo bhuti lo uyi baby daddy yalo sisi lo. Ngize nalo sisi lo. Yeah, ngiyazi vele umuntu wakhe vele. Oh, uyazi. Yeah. Oh, okay. All right. So wena uphika umuntu wakho. Usile wena. Manje phela angisanga. Manje mina ngisondele kanti uhlezi nje ufuna ukuthi ube phambi kumuntu wami wena. Na kuphela. Nje lo yangisukela ngimazi nje umngani wami lo. Wena sabangani kanjani manje? Nike nalala nomuntu wakho. Ah mfethu kaningi mfethu uyazi ne room lami. Plus umuntu wakho. Umuntu wami mina ngimshiye kubi izolo. Nini futhi? Ungazothi nini? Bebe ngekho na izolo. Sithandwa sami. Uyayibona le situation yenzani? Ngiyayibona le situation le ngifuna ukwazi ukuthi ubhuti uyamsupport umntanakhe or wenza njani. Angingeni le yabo. Uphika umntwana. Amabhebezi ezikwenzakalani? Manje ka. Imakancane. Wendy. Umuntu wakho uphika umntwana kanti nawe unomuntu. Uyatakatakaza wena. Cha, angikwenzi lokho mina. Awukwenzi lokho ke. Nako ke zakhalela. Siseziyakhala phela. Sisi mina ngikwazi nje ayikho into engizoyikhuluma nawe. Ayikho into ozoyikhuluma nobani? Ayikho into engizoyikhuluma nosisi. So wena udlela usisi kanti nawe uyadliwa. Kanjani? Nje usisi angisuka. Udlela usisi kanti nawe uyadliwa. Laphi angimazi ukuthi wakuphi usisi. Sisi. Yazini, ngicela ukukufonela wathini? Uthi uyageza ngithi. Utheni kanti mangikufonela? Nomntana ngimsupport ngani? Manje Ngimsupport ngani 350 anyeke ngisendawo. Cha ngicela ungitshele awungitshelelana uyazi. Support kahle nje. bengiyapi? Angithi kanti bangikufonela bengifuna bani? Angithi bengifuna wena. Ngathi ngiyageza ngibhizi bengizophuma ngilande. La ufuna kamnandi ke. Ufuna ukukhuluma nani nonke noyi4. Awuthiyaka. Wabona waribhayizisa yano. Akelipayizisi sister. Waribhayizisa kanti wena ujela amacala wahawu. Akijeli macala sister. Akijeli macala sweetheart ke mthwaka. So sweetheart ha ile motho wa hao. Macala wa chore sweetheart ke motho wa hae ene wena uphiya baby mama ya hao. Asi baby mama mfethu. Asi baby mama. Mara wena ntso support ngcose ucabanga urase hawo. Umntwana bamsuppotela nomntana ongaso wakho. Watakatakaza chomo sto. Athi baye sister ntweva ke ko nangaya mnati phela. So go kaya mnati. Kinye na awufanyona next nanyona. Lena na le motho wa hae.
Ngogijimisa imali yami wena. So lona la sherelana dipupunasi totolozi ha o idlala kamo totolozi ha idlala kamo le out ya totolozi ha idlala kamo Uzwenzani? Ufuna ukubona ukuthi pupunasi ngithi ufuna ukubona idlala kamo imali yakho makumuntu wami lo ngithi ufuna ukubona ukuthi ngizwenzani wena. Uyangibhekela wena amane wena. Yabuthi amshebela queen abuthi. Amshebela queen mfethu amshebela awamshebela. Akufuna wena. Ngajida kisho miyahawu namos. Eksho miyahawu. so awuthiyaka macala wawo umyetsang no because o tella Eish what ende aleke nje akaqeda pili nje ka wena. bekumele ukuthi ngitshele uswira dubani mfethu chaza indaba zakho mfethu chaza indaba zakho because uyabona umabhebeza nangu uze nathi Mabhebeza koba emanyane tu. awusayile mabhebeza Abuthi. Man. Koba emanyane ngase Ke manyane jwang. cabanga ke bagel o jakelwa hayi jwang o jakelwa hayi Kikelwa ka o. and then ona yena naye ngangazi ngicela ungiyeke nangumuntu so okay asizwe kwesithando sami wena ukhetha abaniki because when you share ipupunasi yakho ngapha nangapha cha nje ubhuti bengimudla imali eqinisweni bengimudla imali mara uthawo mas bengimudla imali okay mniki phone yakhe ifoni iphi Hey man, ngakuthengela. Maye kanti kuthi ukuthi mina ngiyibhaki wena. Ngithatha kanjani wena? baby daddy Uzophala wena. wena usibangela inkinga wena Sister. Awume kancane wena. Awume kancane wena. Angithathi kanje wena. Angithathi kanje wena. Angithathi kanje wena. Baby daddy usho ukuthini ke manje? Uyamsupport lo mntwana oramsupport. Wena ubhekana nami wena. Ngazi wena. angashaya umuntu wakho Unesibindi wena yazi. okay umuntu wakho uyakunika imali njengoba uthi lo Wena orini unyathisa ukuthi anginanyawo wena. Bobona kahle nje ukuthi nje wena so wena udla imali ye disability because u stowed ha uqeda ukusho ubhuti ukuthi udla imali yakhe because yena akananyawo cha kukho njalo ungathakho njalo ungazothi bekunjani bekunjani njalo cha ake ngithi nje ubhuti bengimthanda kudala bomthanda kudala and then lona yena awutheka nothi be uri batho ba ne ba jola before wena Uthwa ke rena sister ke tseba mntu ke ba tseba ba di okay ke bo makhelwane nana ke makhelwane wa yena Sifebese etle kwena macala onshebile makwatseba so wena ujela macala wawo because nana ana load akasorai Asikanthweyo. driver nje wena nje ubhizi ntsolo lokhuza so unsa driver trans yawo ke what obviously now bona ke jwan sister ke uthi aka ke amtshepa ke na lo mgako lo nje ayetse ntho tsa di etsa ngona lo lo kwala mabaka tsamaisa ngwana kae kae the next thing kanti yena unja direct kanti wena uyikhipha itotolo zakho ifaka ngapha ngemoto yabantu chomi Eish. Sister. bare wena wa para dinavy ke Eish sister what's it? Eish. so hantle ya ha o chelete kae he e sebetsa kamo o re sebetsa kamo Sister ya ka ne supporta ngwana sister. So se ke stopile obviously ke ka mo ka introduce ba mpona vele re o bona. Ke iphandela ja nka khona metsa bo di saluni nyana so. wetsetsa mang salute Sister ga ye bo meriring a lo nyana. and then yena le ngwana Ngwana mfethu a khotman emacala ka se shebisitse so ke shebisitsa vele into ungajwang wena ungajwang macala sasa nuku macala aye kumuntu akho kanjani wena indaba zakho zikumele umuntu wami wena indaba zakho zikumele wena usile wena cha udlala ngalo bhuti lo mina bengamthandi mara uthebo umthanda bengamthandi nje uthebo umthanda uthebo umthanda manje senza njani bengimudla imali Penelope ufuna ukuyenza njani sithandwa sami ngale situation Situation le ngifuna ubhuti angitshele ukuthi uyasupport umntwana oranjani amdani ngaye asichubekele necherry yakhe. so wena uyasala nomuntu wakho ukhetha abantu la umuntu wami ukhetha lo ukhetha ipensila la ngikhetha umuntu wami wamuntu arikhetha umuntu wa high yazi kwenzakalani wena bheka wena bitch lwena macala awuna macala one next wena ya ubetray wena mamela ke ubetray sister wena maye uthini ngalento le Angisazingeni ngaye. uqedile Ngaye ngiqedile. so imali yomntwana ya this month siyenza njani Uthi yena akasi. wena ungafakazi wena na indoda yakho la esisi wena ungafakazi yakho indoda nayi la yazi kwenzakalani ungafuni ngenza amaphutha wena yezwa
ungazothi amapha amaphutha ngicela unginikeze ifoni yami ke ngihlukane nawe angangikwazi ukunikeza ifoni yakho wangithengela wathi yami manje hey asokuyami angithi mina bengisije ukuthi nginothando for wena Maphana ngefoni yakhe phela. angazi Angithi ukhethe enye indoda. Manje leyo ndoda leyo izokuthengela ifoni, phana ngefoni yomunye ubhuti. Hawu cha bhuti ngeke ngikwazi ifoni wangipha yona ngakupha ngikuphe ngani ngothandwa ngithi Sanda sami. Laba sibayeke basota out indaba zabo. ifoni yami phela mina ngiright Cheta ngwana re etsa jang? ke tla zama e tlisa Ning. ya kgodi fela ke tla e tlisa And then motho wa hore metsa jang? Oh, ke tlileng le ena o. se mthwaka ke tla etsa phone nje Oh, so mphile phone yakhe. ngisakhala ngisafuni Okay. nawe sisi uma kumuntu wami Aphume kumuntu wakho. Okay. Obutaka. sister mamela akiboni Baba sala balithu. ya mamela akusana taba nje ngithothe ifoni yakhe nje uyazi kwenzakala Telefoni yakho. ya ngithothe ikawu Uzomfonela kanjani ubaby? manje baby sakhona ukuwa ni accident ifoni yami Oh, cheleta ngwana. Cheleta ngwana. bata ntate ngwana tla msupporta hamba wena Usto sana now usto now. Like nisile ni stout. awabona ke ma 2000 cha nje naye nawe nje usawungitshela kahle ukwenzakalani la Sinshiye ke thina. Sanda sam asana. But that's how we close it. Penelope has left. I'm thinking Oguti, she's going epasini again. But it is what it is. Before it was what it was. I'm the real Nisi Nasmik. DMC with the Hennessy Scheme has. It's God. It's in Gaga. It was crazy, guys. It was super confusing. You don't want to miss out on this one. You can catch us on all social media platforms: Facebook, X, Instagram, and of course your YouTube. I'm the real Nisi Nasmik, and this is Cheetah's Bastard. Danko is the place to be. Asami.